Umlandeli kaMthandeni nomlandeli kaKhuzani batholane phezulu ey'nkundleni zokuxhumana bechomelana ngokuthi ubani number 1 emcimbini kaNgelovi othi ikhuphukane zakho. Wechunu uyazi njalo lokhu ngithi ngizokubuza ukuthi bakithi awusabongi nje lapha ubonge nje ubongele Gcikama Elisha lapha ngoba lithe lahlala kunombolo 1 laphana ngokuthenga kwamathikithi omcimbi ikhuphukane zakho kaNgelovi. Ngithi ngizozwa nje lapho ukuthi Welile ubonge ukuthi uMthandeni uhleli kunombolo 1 zinjani inhliziyo lapho kunina bakithi ehleli nje uMthandeni kunombolo 1 lapha ngokuthengwa kwamathikithi ekhuphukane zakho. And usuyabona ukuthi ngempela imicimbi eminingi ngempela yeyindondo ukuthi isuke ingenalo iqiniso njalo mayizolokhu kwaba umuntu oyedwa okuthiwa uwinile kwaba umuntu oyedwa okuthiwa uwinile ngoba vele basuke bangoshomi bonke. So uyabona umcimbi osuke une-fair neqiniso ukuthi ngempela uMthandeni uyihambela yedwa ngogazi nangokuthandwa nanokuba nabalandeli abaningi. Buka kulo mcimbi kaNgelovi awuna fraud lo mcimbi, into yakhona iclean, uhleli nje kunombolo 1. Ungihemele ekuseni umbheda lapho sekuwiniwe ngathi semcimbi usudlulile, ungasho into engahle manje nje la kusasa kungena omunye sasangena omunye. Hayi kahle naye ngiyibonga umbhedo mina umcimbi akakabibikho manje ke lo nto lo oyiqhatsha ngayo ngeke nje uyitshentshe cha ukuthi kusasa sengaba kuseyiyo sengashintsha dadilike esihlahleni manje angiyibonga umbhedo ngiyombona mhla wawile ngalo lelanga lomcimbi bese ngiyamvuma ke.